Umuntu akakhuleke kuba khona zibonke bakwaMpukunyoni, Dlangezwa, Majuba, Nelspruit, Limpopo, Swatini, Zimbabwe, Mozambique, nalonke amazwe anabakhwanazi abakhulu. Siyakhuleka bakhwanazi nomphakathi wonke waseNingizimu Afrika. Siqonda kahle singabakhwanazi ukuthi abafowethu abakulamazwe badinga ukuthi babe namaphepha ukuze bavakashele ikwabo la kwaMpukunyoni, ngoba amaphepha abaluleke ngendlela emangalisayo. Izwe nezwe awukwazi ukulingena ngaphandle kwamaphepha asemthethweni. Ngakho-ke wonke umuntu onganawo amaphepha asemthethweni kufanele abuyele emuva ekhaya ayoba namaphepha asemthethweni ukuze ezokwazi phela ukwazi ukuthi ukhona, ubani, uze ngani. Noma ngabe uvakashela abakwabo kodwa amaphepha washo ukuthi ubani, ukuze makwenzeka noma ngabe imphi umonakalo akwazi ukulocate ukuthi ubani ovela kuphi. Asadluleke kulokho, ngifisa ukuthi nginikeze kafushane isingeniso saleli page engilivulile la kwa TikTok kanye nepage engilivulile lapha ku YouTube, engizobe ngixoxa khona ngomlando wesizwe sakwamkhwanazi, ngiphinde ngixoxe nangemibhalo engiyibhalayo ehlukahlukene. Imibhalo ke ethinta izinkondlo, ethinta imidlalo yeshashalazi, ethinta indatshana, ethinta indaba ezinde, ethinta indaba ezakhiwe nezindaba ezomlando. Ngiyafisa ukuthi ama-followers nama-friends kanye nabalingani nje kulama platforms omabili, uYouTube no-TikTok, nawi-social media lapha kwi-Facebook, kwi-Twitter, kwi-Instagram, basupport. Ngiyafisa-ke ukuqala ngokuthi ngithi isizwe sakwamkhwanazi, kakhulukazi lesi esikaMpukunyoni, siqale ngekhathi ezingaphambili kwa-1800 la khona inkosi noma okanye uVeyane wafikela esizweni sakwaMthethwa. Ngaleso sikhathi bekunezizwe ezahlukahlukene, kunesizwe sakwaMthethwa, isizwe sakwaNdwandwe, isizwe sakaZulu, isizwe sakwaMhlongo, isizwe sakwaQwabe nezinye ezazincanyana, isizwe sakwaKhumalo, isizwe sakwaNxumalo. Okuthe ngokuhamba kwesikhathi amanye amakhosi ayese ezigwinya lezi zizwe akha ubukhosi okunenkosi enkulu, bese kuba namakhosi ngaphansi kwale nkosi okuyiwona akhonze kule nkosi nezizwe zawo. Lana-ke esasikhona thina esivela khona, kwafika-ke ukhokho wethu uVeyane wakhonza ngaphansi kukaDingiswayo, ekhonza engenazwe, engenalutho nje. Okusho ukuthi uDingiswayo-ke wamthanda inkosi, uDingiswayo ugodongwane wakwaMthethwa, esizwe sakwaMthethwa, wamthanda uVeyane kangangokuthi uma ufunda umlando-ke kwathi ngokuqhubeka ekhonza uVeyane kwafika la khona inkosi uDingiswayo ifisa ukulaba izwe layo, ibeka amakhosi azoligada yona ibe yinkosi enkulu. Yilapho-ke yasikela khona uVeyane izwe kusukela ngemfolozi le nje emnyama kuze kuyoshaya ngehluhluwe, kusukela ngeyintaba leziya namhlanje ezisiqewi kuze kuyoshaya ngolwandle laphaya. Yayisimbeka kuVeyane ukuthi abe yinkosi kodwa akhonze ngaphansi kobukhosi bakwaMthethwa. Cishe beku-1800 noma u-1803 kuleyo mnyaka. Ngampela uVeyane wakhonza kahle kusukela ngalowo nyaka kwaze kwaba la ko-1819 20 inkosi ugodongwana eyaziwa ngoDingiswayo ithunjwa uZwide eyinquma ikhanda, kwahlulwa nempi yakwaMthethwa. Emveni kwalokho kwabe sengenelela inkosi yakwaZulu, uShaka iLembe. Mayingenelela yabe isi-incorporate lobu bukhosi bakwaMthethwa, nabakhwanazi bangena ngaphansi kobukhosi-ke manje bakwaZulu sebeba ubukhosi ngaphansi kweLembe ngoba uDingiswayo engasekho. Then-ke iLembe alizange labasusa abakhwanazi kule ndawo ababeyabelwe inkosi uDingiswayo, baqhubeka indawo
beyibukela ke manje ilembe. And abakhwanazi abaqhamuki usukhona lo mbuso obizwa ngokuthi iZulu Kingdom, kodwa babe ingxenye yokwakhiwa kweZulu Kingdom khona kusukela nje eqaleni, ngoba ulokhu uMayanda uthathe isihlalo cishe beku 1823 emveni kokudlula kwenkosi uVeyane. uMayanda ke naye waqhubeka wakhonza ngaphansi kwesilo ilembe leQamanyamalembe. Zonke izimpi ezaziliwa ilembe, ubukhosi bakomkhwanazi babuya njengebutho lelembe bubambisene nelembe. Cishe ngalezo ikhathi umkhuzi wamabutho akwamkhwanazi bekumbilini owaye njengomfowabo omncane kaVeyane, okuyena owayekade ke emdala kunoMayanda. Then ke umbilini lo wazilwa zonke izimpi, wabambisana ubukhosi bonke bakwamkhwanazi kwaMpukunyoni, bakhonza ngaphansi kwelembe, baphathela izwe ilembe, babukela izwe ilembe, kwaze kuba ilembe liyakhothama ngo-1828 24 September. Nalapho futhi kwangena iSilo-Dingane. iSilo-Dingane asizange futhi sabakhipha abakhwanazi, baqhubeka babuka izwe ebebelibuka ngaphansi kwelembe. Ngisho imingcele yezwe yaqhubeka yaba imingcele eyayimiswe kusukela abakhwanazi belinikezwa izwe, kwaze kwaba ukuthi iSilo-Dingane kanye nomntwana uMpande bayalwa ngo-1840 empini yaseMaqonqo. Abakhwanazi ke kwathi kuleyo mpi bangalwa ngasohlangothini lweSilo-Dingane, balwa ngasohlangothini lweSilo-Mpande, okwathi uMpande mayisethatha wonke uZulu ewuhlanganisa eba isilo phezu kwe-United Zulu Nation, kwakhiwa leZulu Kingdom. Abakhwanazi ke baqhubeka ke lapho nakhona futhi bakhonza esilweni uMpande. Thina njengabakhwanazi bakwaMpukunyoni ukubuka izwe siqale ngaphambi kokuthi isilo ilembe leQamanyamalembe ngokukhalipha libe isilo sombuso wakwaZulu, noma sakhe i-Kingdom of the Zulu Nation. So ke sizakuchaza kahle ukuze bonke abantu baqonde. Ngifisa ukugcina la kuMayanda, then ke sisobile kusiqhubeka nje sichaza indaba abakhwanazi ukuthi thina njengabakhwanazi asikaze singene empini yokulwa sinqobe noma ngabe isiphi isizwe kule ndawo ephakathi kwemfolozi nehluhluwe, intaba leziya zesiqiwu njengamanje kuya lapha kwi-Indian Ocean olwandle. Akukaze kube nesizwe esasinqoba noma nesizwe esasixosha noma nobukhosi esabuqeda ukuze thina sibe ngamakhosi. Thina ubukhosi sibunike ngobuqhawe nangokwazi ukuvelela ekukhonzeni nasekuqondeni izinto ezithinta imvunulo kanye namakhambi, okwakwenza ukuthi ke inkosi uDingiswayo isithande kakhulu, nesilo futhi ilembe leQamanyamalembe lasikhonza ngoba ngesikhathi likhuliswa lapha ebukhosini bakwaMthethwa ilembe, uVeyane noMayanda nombilini bebekhona nabo lapha ebukhosini bukaDingiswayo bakwaMthethwa. Babengaqali ilembe ukwazana noVeyane noMayanda emveni kokuthi sekukhotheme uDingiswayo, kodwa bebazana bendawonye ebukhosini bakwaMthethwa, okwenza ukuthi kube lula ukuthi ubuhlobo bethu nesilo ilembe leQamanyamalembe bungalimali noma bungalinyazwa, ngoba sinomlando omude wokwazana kanye nelembe njengabakhwanazi bakwaMpukunyoni. Iningi labakhwanazi lifuduke-ke emveni kokuthi sekulesi sikhathi kuthiwa imfecane. Abanye babaleka noZwide, abanye noMzilikazi, abanye babaleka nabo bonke laba abagcina bebaleka bakha ubukhosi kwezinye izizwe noma kwamanye amazwe. Kodwa nje umuntu akaqale ngokuthi ubukhosi bakwamkhwanazi kuthiwa bubukhosi boselwa ngalokho ukuthi kwadaleka ngaphambi kokuthi kuhlukaniswe lokhu ubukhosi okwakuhlukaniswa amangisi. Abakwanga amangisi akha ubukhosi ngesikhathi ethumba
umhlaba wabantu enza ona